Eshe madoda nangale mini angemubi ngumdlodlombiya nje. Mzizi kajamjam sawubona. Antembe eyi-1 madoda, ntombenye. Nice. Sihambile ubani Dominic. Yes. Sihambile Tomazo. Njani bafu? Siyaphila ninjani? Allah. Nandi. Nakubuye ungiphathe nje ukuthi ngibe nje lento engiyo. Kodwa ngisuke la. Sebenginyangishile kahle. Sebengicikile umthetho wabo. Kodwa ngiyakufuna la siyeza ukho. Ngifuna umuntu ozongilandela mfethu sihambise imoto. Ngifuna umuntu ozongilandela sihambise imoto eKhlovu. Songilandela. Ya, sengize ngathola lokhu njana la. Lo uthi ngithanda indlela. Akuhambe lokhu njana ushenge noMadleka. Bayindawo nabangayazi. Ebekuye mina kuke eqaleni. Abafusha amakhanda baye. Ngingwakazungu isibongo mina. Ngingwakazungu isibongo. Mfana uyocingwa unyogo. Mfana uyoncingwa kunyogo. Ngingwakazungu isibongo. Ngingwakazungu isibongo mina. Ngingwakazungu isibongo mina. Yebo ngingwakazungu isibongo. Yebo isibongo ngingwakazungu mina. Shwele Nkosi yami. Ngiyasazi isibongo sami. Ngiyasazi isibongo sami ngingwakazungu isibongo. Ungakwenza kwabanye ukwenze nakwabanye. Ngikukwenze kimi ngingwakazungu isibongo. Ngingwakazungu isibongo. Ngingwakazungu. Yeah, we are based in Durban Central here halfway. Indaba yakho. Hawukade ngishare live, ngiqeda kuvula nje manje. Awukakahlanganisi ngisho u3 minutes ngi-live ngixoxene. Ngiyazi ukuthi mangikusendela izokubiza. Ngingwakazungu isibongo. Sengisuke kuShenge ngoba akekho kwaphila. Ngimthumile uShenge. Uthe masihamba sobabili noShenge siyazula. Ngithe ufone. Oh flip. Ncese. Fona. Ngiyafona khona manje. Waze wavula kamnandi. Umkile uDom. Yes, umkile kaloku. Umkile uDomayizozo. Ninjani man? Niyaphila kodwa Ndlovuka Ndlunkulu. Awu. Malandela, kulandela inkomo zamanye amadoda. Ayike ababhonyu abantu. I'm here to bone some people. Kumbula zahlanye ekhaya. Noma thiwe ngiyakhwehlela ngicule. Ngisakuthanda ukucula.
noma kuthiwa ngiyahleka ngicule more off mhlambe ngizothi mina thothi mhlambe ngiyayihlekela yazi umuntu ke wa obsessed ngumsangano Stone, angisithanda le ngoma ethi Stone Cold. You see me standing, but I'm dying on the floor. Stone Cold. Baby, God knows I try to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. I'll take the pain, give me the truth. Me and my heart, we'll make it through. Hello. Hello. Are you good? Anlamıyorum. I wish I could mend this, but here's my goodbye. I'm happy for you. Yehlangana Zulu sobhonya abantu lapha hey. Suka. Cela sidedele induku. Isibhaxa side. Yes, woza Ndlunkulu. Ya plus ke uNdlunkulu unesibhaxu nje sibi setsembe yena namhlanje babulela abantu khona ulondeka guys times 2 donuts khona ulondeka khona Ndlunkulu khona uRiya khona Thuli bazobhopha abantu into khona uJebe ha I'll take the khona give me the ngavele ngagive ukubhodla ke manje thana ngixoxa indaba enayazi there is a bonus mission ezobe times 3 bonus mission for times 3 awuzo moya khuluma moya uthini umuntu old bafethu let's 4 people send 4 roses. Let's reach the target. 4 people send 4 roses. Ngokushayisha nje ama roses quick. Singabe sabuza, ngabe ngisacela. Ngabe ngisawacela ama roses, awangena ngokusheshsha. Yakho ke bengicela lokho nje. Abolo times 3 naye madoda. Cela senze ibhadi lesibhaxu kulontombazane. Senze umkhuba wesibhaxu. Angibhoreki mina ke mfana khohlwa. Yaphodla into jams. Khona ngangiyithanda madoda. Plus ngangirelate kakhulu ke kuyo leyani. Father I know I'm gonna hate you. I don't know this world. Oh, you left us alone. And maybe that's what made me who I am. Oh, 18 ngisekhumbulaza. Anengibhala ama lyrics times 3 guys. Ngicela senze isibhaxu ke. Ama money guns, ama donuts, ama caps. Namahweli anenzeni how madoda ngicela isibhaxu. Umzulu Zara. Guys come on bafethu. How uyozuphela times 3 singenzanga major. Akya bengifuna iMajor League nathi iMajor League omunye phela ngegun machine nangehweli omunye ngamagun machine nangehweli omunye ngegun machine nangehweli hey nanguvums awuna ngumthobisi hey zibambene phezulu suka madoda yabona ngiyayithanda team yami imishisa kanje manini Mthobisi are you here for isikhashanyana kunomfana ongishayile la Thuli are you here for isikhashanyana all the MVP nisasekhona khona ntombazana esishaya ekseni futhi nekhumbulani ha usibhonyela usisi
Alekushawa umfana ngalolu hlobo. Alushawa intombi cha ngibonyiwe namhlanje kuseni. Kodwa sibaba uSky yes. Ngiyadlula mfoma unkabi yami. Ish kulungile. Khona besimdinge khona intombazanathi uSky ndoda. Usibulele ngenduku ekseni. Sidlala imatch eyodwa. Beqala ngisho ukusidla. Akalando namkhumbula noSky. Hey usishayela intombazana. Uvele manje qhu. Uthe bani 18 ya uvele wathi 18,000 coins ngathi. Ngathi will come back okay. Sengicebisa amehlo ke lapho. Will come back. I promise you I'll come back. Pheza manje uzokhala umlungu. Oh baza belungu wena anqina ukusniper at 5,000 khona manje. So nje watch out last 30 seconds let's do something. Last 30 seconds let's do something. Last 30 seconds let's do something. Somebody snipe this. Somebody snipe this cause una one. Sambo. Yeah, una. Yo. Una muntu okay, level 10. Hey, watch out my daughter. Uno level 34 guys, watch out. They might snipe. Uno level 34. Uno level 34. Watch out guys. They might snipe. Please do something. Do something. Oh kwangcono. He ubeno level 34 ntombazana. Okay uThuli nomthobisi they both got ama gloves. Thank you so much for the match. Ngengidlale nawo no 19 come on. Uphi ntombazana lo? Uphi? To Sky. Shayela uSky. Ngiqala mina ukushaya uSky kangaka. Ngiyaqala ukushawa ntombazane nje. Oh, you left us alone, and maybe that's what made me who I am. Konje iqhubeka ithini yazi ngoma ngithanda man. Kodwa yeqa ngokuthi ethi you did your best or did you? Sometimes I want to hate you. Hey, angisakhumbula hlazi. Kodwa you did your best and sometimes you did. You did your best or did you? I can't believe I'm feeling it. I know you are a troubled man. No, you never got the chance to be yourself, to be the best. Angisakhumbula kahle. Kodwa ihamba lapho nje ama lyrics. Rosanna, we need to beat someone. Yazi ngiphiza umuntu esodlala naye. Abantu abafuna ukudlala nami bonke. Oh. Abantu abangifuni namhlanje. People don't want to play with me. Merhaba. Hi, how are you? I'm fine. Yep. Thank you. And you? Okay. Welcome. Kılıç Bey hoş geldiniz. Neyse devamlı PK'dan sonra anlatacağım. Asenze nje isihluku. Le khushmi yayishoyo, ngicela simkhumishe ngayo yena. Uyabona le khumisha qeda ukukhuluma lana. Akukhunyushwe u-times 2 ngesibhaqo nje ngesibhaqo wengane ngesibhaqo my kids ngesibhaqo nje kube nje into ethi ayifana nesibhaqo nje amadonut ayimfaxa how nangedlula kids wake up kids nakho wengathi ukhumisha thina ke manje siyakhunyushwa bo nakho sikhunyushwa hey madoda. Yeah, but I mean, I can get you a highlights. I do have one on the floor currently. Na babe ngikhumusha. Ye ngivikeleni bo. Ngivikeleni wengane. Ngivikeleni we kids na babe ngikhumusha. Kuno times 3 ozayo. I need a glove on it.
ngifuna sindize senzeni lento ebizwa ngani ngesihluko. Madoda. Madoda. Guys, I need abantu abawu3 basenda ama roses. Itarget asirisha ngokukhulu kushesha. Ibambene njengamanje yambo. Ibambene nje amabambene ngehluzo siyalingana sengimdlulile. Ama roses amathathu nje ngokukhulu kushesha. Ngingawaceli futhi athi kuvela kunje. Simswipe. Oh. Okay, Mthobisa akasekho. Nakya, fuck it love, no more roses, no more 1 coins. Donuts, caps, upwards. Masheng, no roses anymore. Just donuts, caps, upwards. Fuck it love, fuck bo. Uthuli kuphela neglove. But uthula akafune iglove uzowaxoxa nje. Suka. Uyalwa lo muntu ubheke bafu. Nami ngiyalwa ngibheke. Angibheke nami. Nami ungibheke awuphinde umuntu, phinda umuntu kazungu, phinda umuntu. Suka wavela waphinda ngempela. Kuthiwa imigadi uyalwa wezingane zami. Let's go kids, let's go. Uthi izingane uyambona? Uzovela ufuna ukwenza u9000. Let's fly kids, let's fly. Okay. Out there Zungu Nation. Out there battling Zungu Nation. It's. Evet. Double tap the screen, Adamlar da kids. fotoğrafı Let's fly. konuşturuyorlar. Siz? Ngicela senze isitiyolaji leso shoyo madoda. Come on. Let's tiyolaji. Whatever. Let's tiyolaji them. Yes. Out Aibo. Uyabathinta ocingweni manje. Uyabathinta. Ihi. Ithomo yama left. Ithomo yama Size left. yapıyorlar size. Bana değil size yapıyorlar. Mina ngibukeke. Aneniko uno level 20 oyingozi madoda. Uno level 27 oyingozi. Ngeke uyingozi nemgadi. Uzoyikhuphula lona. Yebo. Nemgadi ke uyingozi. Ufuna ngazathi ngama seconds okugcina senze umlingo. Please. Guys, ngicela sidlaleni njengamanje sonke. Everybody please. Ufake iglove bafethu. Ufake iglove no times 3. Ufake iglove no times 3 guys. Let's move. Arkadaşlar eldiven. Uçak 30 Eldiveni seconds. tıklayın. Eldiveni herkes tıklasın bir şey yaz. Eldiveni atandan dolayı değil, herkes tıklasın bir şey atsın. Let's go guys, Herkes come on. bir şey atabilir. Zoom Nation, come on. Lo muntu ufake iglove no times Atıyorlar ki 3. bir şey atın diye. Moderatörüm atıyor. Kendi atmak için atmıyor. Ya ben anlamıyorum. Herkes birbirinden bekliyor. Yemin ediyorum ya. Rezilsiniz. Do the most on the glove, guys. Donuts on the glove. Everybody play donuts on the glove. Donuts on the glove. Donuts on the glove. Uyifake la neglove no times 3. Hoza lamlu. Hoza lamlu. Wemlungu wena. Yakulunge mlungu. Wemlungu. Evet. Inkunzi wemlungu. Nakya, Uthuli got the glove. Thank you so much for the match. Thank you so much. It was a good one. I enjoyed it. Ay. MVP kaZungu. Nangu lo madoda oshayile lo. Nangu. Yeah. Come on. Naphila So, baba. Scott. Siyaphila. Hey, Scott, my brother, how are you doing? Scott Mapunya. Hi, Mr. Sibo. How are you, sir? I'm doing good. Where you from? Thank you. South At Koki Africa, Good. mfowethu. Thank you. I see you have many followers. Can you promote me? Go on your page and do a video. Say At guys can follow my Orbital_Mako videos. Gahai Chami. No problem, I will. Don't worry. Guys, please put it on record again. Put it on record. Say it again. What did you say? Why don't you take a word of mouth? Trust me.
No, don't worry, don't worry. You can say it again. Say it again. Are you guys playing a match? They not like us. Yeah, I just opened now. Like us. I just came in right as now. well. At Oradal_Makoga, you good? Let's play best of 3. Uhambile score. Akafuna ukudlala. Aya sambe asigijima. Okay, best of 3, right? Yeah, best of 3. Okay, no problem. Guys, this is our first game. Our first. It's muted on my side, my guy. Sign me when you wanna talk. Nakia, webape, muniyayazi phela lento engiyifuna. Lo muntu wasithinta lona, niyamkhumbulana. Niyakhumbulana ukuthi ugcine sithintile. Ningayivumi ke leyo. Ngicela lento niyenze kumlungu niphinde nangapha. 3-1. Sodlala ama game awu3. Uma siwawinile oqala u2 asisadlali sesimdlile. But uma ngeke ngawina wawina kuyophoqa ukuthi sidlale esithathu. You understand? Best of 3. So sidlala ama game awu3. Kodwa uma ngeke ngawina 2 asayidlala esithathu automatically sesimdlile. Aw wasiphuca u21 lona nemkhumbulana. Wasiphuca ama streaks awu21. Maneni madoda asibe nidlala. Ngiyeza udlaleni. Ayomashisa futhi. Ngangena. No. Into yenzakalile ngihambe ngawosuza madoda. Ubani abasengibona ukuthi ngiyosuza? Ho. Usandile uyibone ngani lodwa le? Ama roses awu3 ngokusheshsha madoda. Phela ngikwazi ukusuza le montweni ngihambe ngaya phandle. Ngiphathwe isiso hey. Ama roses amabili, come on, angingawaceli madoda. Come on Zungu Nation. Come on Zungu Nation. Ningizwile? Hawu kahle nini ngangizwa ngiphume ngaphandle. Uya Londeka, put the glove on, let's go. Hayi ngiqalanga le montweni bekhala isicapha la ngihambe ngale ngaphandle ngeke ngibe ngaphathi ku dealership. Ngiqamba manga. Come on, let's go. ×3. Let's do something. Blind. Do something. Lo muntu asiphucu ×21 wama wins ethu guys. Ama streaks. Come on. Akya. Ngicela nenze isihluku. Wasiphucu ×something. Ngicela nje senze isihluku. Simshiya kudeni. Ngazi bekuba neqaleno besigijimele ngama-Galaxy asigijimeni ngama-Galaxy njengothuli asambeni webabhema amadoda sambeni madoda hayi madoda wasiphuca ×21 akungiphathanga kahle lokho akungiphathanga kahle lokho ukungiphuca ama streaks ama u21 wawuthi ngubani na wawuthi uyini na ungqokelene sikhindi ungivezela amadolo wosala ay lengoma ngizoyikhipha le wawungubani na wangiphuca ama streaks ama u21 akube njengamagama enkehlo uyangixhopha lo ngicishwa blendo ayicishe close ayi lokhu njani phela sunroof wayengqothela ngqola isikhindi wawuthi ngubani awukahle ngasuza ngisaphisiwe ngisazosuza kahle akabhubhe induku akabhubhe isibhaxu akabhubhe ya namhlanje vele uthuli mela khushulwe mela khuphuke ebusuku akabhubhe induku akabhubhe nombusuza sohlezi sikweseka bafana msana ungicasula ngoba nikaze ngizwa sizwe lesikapa siyakhala futhi mangila mina ngiphumile ngalapha ngale ngaphandle kwe dealership ngafika ngawutitinya khona ngase ngabuya sengifresh sengize ngathintitha
He looks angry. Akakabi angry. Samana be angry ngempela. Wayedansa ngaleli yakulanga. Wayedansa. Wangiphuca ama-streaks sami. Kube ngikuthole kahle nama-streaks noma u-15. Ngimtitinye. Snipe. Kuthi abasnipe. Bukujabule kanjani Shem? Thank you so much Andisiwe. Angithi abasnipe. Thuli, you got yourself a club. Thank you so much, my MVP. Thank you so much. Thank you so much. Londe Kazondi Zara Nolunwaba Bebe shows Elizabeth with the whole team members. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so Even the much. tip. Thank you so much. Ambe 5 months. Yeah, this is the last game. If we win this one, we are out. If we win this one, we are out, guys. Let's all tap, team. Masimudla kule asayidlala esithathu. Ngicela simtitinye simenzele isihluku guys. Wangenza into ebuhlungu kakhulu. Wangiphuca u-times 21 wins wami engusebenzela kanzima. Times 2 nganzami donuts. Kuye babhemu. Ngicela ngasondele eduze kanje. Sidlala naye la. Samgokoza la. We're not here to play. We are here to play. We are not here to play. We are here to play. Uyayizwa lonto. Asimgokoze, amgokoze. Wayedansa ethi uyoncenga onyoka. Uphi unyoka zoncenga, uyoncenga onyoka, uphi unyoka zoncenga, uyoncenga onyoka. Ayidlale phela. Wayegqoka isikhindi ethi athi hoping the footing bone. Hoping Tama says I've been tapping for 5 minutes. Thank you so much. Tap again for 50 minutes. Ngizengajuluka. Ngijabula kabi zungixolisa konke okuba kwenza. Thuli my dali pupu, my teddy bear marshmallows, my Kinder Joy toffee likes, my yummy star, my yobo insta. I'm sorry ngakho konke ngakwenza ku. Ngenzani kodwa? Kodwa I'm sorry. Nalokho engisazokwenza. I'm so itarget madoda. Ngicela nje ungawacela ama rose. Angena athi chip wonke umuntu afake rose ngokusheshsha. Kuthi chop itarget iphele fast. Ayiphele fast itarget. Sisingayicicizeli iphele ngokukhulu kushaya. Ngithi mangivala nje ngithi mangivula to target reached. Nakho-ke lokho ebengufuna nje. Target reached. Kuno times 2 osendleleni, kuno times 2. Kuno times 2 osendleleni, kuno shozi, kuno times 2 osendleleni, kuno like ya asindize futhi asindise. Asindise futhi asindise. Hawusweke asindise futhi asindise. Hondis asindi. Hondis asindi. Hondis asindi. Hondis asindi. Hondis asindi. Nangesondela asindi. Nangesondela asindi. Nangesondela asindi. Hayibo asambeni phela. Nangi lo muntu esondela. Awu nangesondela bakithi. Nangi ama donuts bafena amakepisi nje. That's all I need. Donuts and caps, not some roses, guys. 2 times 2. Donuts and caps. Donuts and caps. Donuts and caps. Donuts and caps. Donuts and caps bafethu. Abafethu, cela senze ihluku phela. Nakho uyaza sidle lo muntu lona. Asiphinde futhi guys, asiphuthe u21. Akaxolise ngokwanele. Akaxolise lo muntu lona. Akaze futhi axolise. Waphela u times 2 bafethu, waphela times 2. Asikho ndawo lo muntu usangashaya noma inini madoda sengiphaphe kangaka. Hawu madoda ngifuna ungidlisa sengiphaphe kangaka. Ningayenzi into leyo. Sengiphaphile njena. Hayi madoda ngeke madoda come on madoda. Madoda come on do something. Lo muntu uzongisnipela ngishaye. Kanti sengize ngaphapha. Come on bafethu. Noma sihlale ku3 nje kungenani. Inanga sondela madoda. Team Zungu Nation. Come to Zebodali. Let's go. Nabafwethu. Oh darling nabafwethu. Funo darling nabafwethu. Oh darling nabafwethu. Darling nabafwethu. How can we tetele nduki vulelwe? Can we tetele nduki? Bafethu simngabi masimlaphana.
uzosniper lo yamuntu asimile kahle neze masilapha. Come on Zungu Nation, do something. Lo muntu uzosniper. Chad, can you please try to snipe these guys? Salam Shebet, how are you doing? Thank you so much, Z. Snipe Zungu Nation. Snipe Zungu Guys, Nation. let's try to take the streaks down. Come on, Mafethu. How are you doing, boy? Touch the glove. Touch the glove, do something. Thank you so Touch much. the glove, Thank you do so much, something. Miss B. Donuts on the glove. Donuts on the everybody play donuts on the glove. Everybody donuts on the glove. Utaba snipe. Donuts on the glove. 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 On the clav, donuts on the clav, on the clav, on the clav, donuts on the clav, on the clav, on the clav, donuts on the on it. Tuli. No. Ebukunzini Thuli uyatholakala phakathi. You got yourself a lightning and a glove. You did not waste your glove. Thank you so much, my MVP. Thank you so much. Level 25. Level 25. Level 25. We're cruising nice this side. We're cruising nice this side. We're cruising nice this side. Thank you. Zungu Nation. Nonke siyabonga. Congratulations to Thuli. Level up. Ooh. Nama double tappers. Siyabonga. Thank you so much, Bafo. Uma usunama streaks aw 15. Okay, akunankinga ngizokuthola, you know that. Not anymore. Never again shall it be. You can bet on that. Okay, sobona ke. Ngizokushaya Brother. Shasho, take care, my brother. Thank you so much. You know the vibes. Bye. Aw level 20 inhle lento lena. Ngathi unama million. Ngathi lo Sofia swipe ice trapeze 24 nama honor nama Hennessy ngabuzi. Are we bonying some people? We are bonying some people. Bonying some people. Bonya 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 some people. Bonya. Aibo. Bonya pila. Congrats, motherfucking relations to Uthuli. Who are we bonying next? Next, better loser. Come here, so. Exal black sem ye exal morio exam skom donor ya abezila awus ngangcinene nje kuba nesmoke kanje empilweni hawu ihliziyo yami bese ngithi angisesona sniper awu sengiyi sniper futhi hayi sniper streamer man. Why don't you be B2? I don't play with kids. I need abazali benu, please. Come on. Kids, you guys are kids. Like, duh. Hi. How are you? I'm great. Where you come from? South Africa. South Africa. I come from Thailand. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay, let's speak after the match. Just wanna speak to the people first. Okay. Ubezama ungididizisa. Ninga madoda, nabona ama streaks kangakanani? Shuthi uyagxobana. Azameni ukubaleka kusase early. Ayayayayaya. Shuthi uyagxobana bafethu unama streaks angaphezulu kwawethu. Phela siwathathe. Uthuli ka 25. Uthuli times two nangu Jama the Magless. Ngaze ngahappy. Welondeka angigifteni weingana sambini. Giftani kids. Giftani kids. Awuzweke giftani. Jama Magless, welcome. Haven't seen you oswini namhlanje. Giftani kids. Let's go. Snack Jessica Shozi, man. Thank you so much for the donuts. Everybody double tap the screen. Send roses, send donuts, send caps, send the gun machines, send the whales, send galaxies. Yeah, there is a 40 seconds. Times 3 ozayo. Full force bafethu. Lo muntu uyashayana. Yabona nje bese wineka u8. Shuthi uvela athi phezulu.
uvela usabe ngisho ukubuyela. So we can't afford to sidliwe siyaphusha njengamanje. We are all about ukubhonya ini abantu. Akungene ini ama losses angakanani amanti ngireach target. Angabe sawacela amadoda. Come on Zungu Nation. Hayi madoda ngeke. Akho ke ngifuna ivale tsup. Yabona nje manje kulo times 3 bafethu kuzobe kukhona iglove liya ngidinga ukuthi wonke umuntu afake ama galaxy ama whales ama donuts kwi glove if ikhona iglove makune glove nje one glove akayifaki but thina abanye ama caps ama money guns guys ngicela nje ama money guns okungenani ama money guns bafethu times 3 na times 3 hupe bafethu 20 seconds to go. Times 3 lo muntu lo ngamiyeke eduze bafethu uno times 8 wama win shuthi kade babhonya jama the marks. Let's go Thuli, thank you so much. Let's go guys. Hey times 3 let's move high. Let's go to 5 at least. Let's go to 5. Lo muntu ngiyamsaba lona ngimsabaza ngimtatasela lona ngimtatasela times 5 aus Mela zoqala phansi ubuhle axolise. Ayisicefe Thuli. Ubuhle mela zoxolisa ngeke. Usilimazile mina yazi lento angapholi. Kodwa uyangipholisa uThuli manje. Ngiyaphola. Nangulihle welihle. We are all about clubbing people. Buka sesibine kangaki. Kanti sesibine kahlanu. Can we bonya some people? Lona ngamthembi guys. Lo muntu osniper egcinene, I'm telling you. Njama nje athi ngipopole unama level bani ngali. Uno EVEV level 11, uno level 25, uno level 35. Ha! Level 20. Level 22. Unama level amaningi inqwaba. Guys, ngicela ngo last 3 seconds. Ngama seconds jana lawo teto ogcina. Noma singafaka iglove uThuli lapho bese siyandizana madoda. Lo muntu uzozama ukusniper ephezulu, I'm telling you. There is no way ngano level 35 ahlale phansi kanje. I'm telling you guys. Uwenze udobo lolu madoda. Nani ngazathi yazi ngenzani? Ningavele ndize uma sekusela ama second jana noma awu 10. Makusela ama second jana awu 10. Nivele ndize nani makuzobe kukhona iglove. Nathi ihema. Nakho ke onehema kamshaya. Nangefaka iglove ngitheni? She put on a glove guys. Let's move. Put on a glove. Let's move guys. Ufake iglove njengamanje. Put on a glove. Let's go guys. Put on a glove. Let's go. Nangesondela ngishilo ngathi uzoza. Nangebuya. Hawe ma. What? Where this card bafethu? Ufake ne glove madoda. Shit. Uthuli glove once again. Bye mama, thank you for the match. Thank you so much guys. Hey, isho kabuhlungu inhliziyo. Isho yani bobo. Isho ngalimala. Isho ngafa. Whoa. Isho ngahamba emhlabeni. Ha bye. Asifune nomunye. Yeah, she almost killed us. Yeah. And that was a tough one. If there was no hammer, we were done. We were killed. I was still going again. My boy Panther Zungu Nation. My city yes. My city I figile. Oh. How's it? Something umuntu esodlala naye. Bye. Oh, Bafethu. Okay, uhambe kahle mthulo. Let me just play a few matches. Siyabonga kakhulu ndoda. Kodwa say enough vele lawo maglove lawo.
Ayikho enough ebusuku. Uthi bangene emawala. Funa sibangene emawala. Woza wena man. Woza lana. Woza man. Uyangisaba. Uyangisaba. Uyangingqonqa wena. Uyangitatazela. Saba mina ngoba nginesibhaxu sami. Woza ngunike esincane. Musu kungisaba. U6 right. Okay. Kodwa ke asidilwana bhonya some people. Asidilwana bhonya some people kade phela agcina ubhonya abantu. Assalamu alaikum. Hi Sibon. Alaikum salam. अली अहमद कभी रुक भी जाओ कभी हमारे पास भी रुक जाओ हम भी प्यारे बच्चे हैं अरे यार रिक्वेस्ट ये कौन भेज रहा है कभी रुक जाओ हम भी अच्छे बच्चे हैं Usewine kathathu bafethu shuthu nesibhaxu usewine kathathu double tap the screen let's all move guys usewine kathathu which means she's doing something enkudlwana times 2 Maglas do something because Thuli said she's gone so we are left with you Maglas uthe uThuli usehambile usasekhona times 2 let's move times 2 thina abanye roses donuts caps asambeni shows ama donuts ama caps ama donuts nolu come on ku times 2 ama caps madodana ama donuts ama caps nama donuts ama caps nama donuts ama caps nama donuts caps and donuts caps and donuts aw kimbo lapha kimi hlanzi inhliziyo yami nangu Mangcobo asambe Mangcobo sokhona asambeni kulo time something ozayo ka 50 seconds ngicela ama donuts how times 3 madoda kulo times 3 lo ngicela nje sambeni ngama kepisi nama donuts those who are powerful like my class can I have those gloves bafethu can I have my money guns I believe in you I believe we can win I believe we can touch the sky forever united what's this man got to bonya some people bonya some people bonya some people awuzweke unmute angeke nqobile ngifuni times 3 guys do something kill the witch bulalani umthakathi guys nangu ebuya let's go do something major guys it's times 3 caps money guns come on guys ekuvele kubonakala ukuhamba kaThuli kuvele kubonakala igap enkulu bukani bafethu lo muntu uyabuya bafethu uyabuya lo muntu bafethu ha imani gun eyodwa bafethu one money gun one money gun bafethu Chama, you still here? Where are my people? Shows. Where are my people? Yeke ndefananale. Siza upopa induku. Yabona ntombazane uzowuthatha lihle awukanti nikhona. Nithuleleni madoda ngidliwa. Nithuleleni lihle ngidliwa. Angina ma coins mina na okay hands heart yebo alright ama hand heart let's ama hand heart let's ama hand heart let's ama hand heart ama hand heart again let's ama hand heart lela ama hand heart woza ngama hand heart woza ngama hand heart sondela ngama hand heart woza ngama hand athi ngibo ama snipers akho uthi awo level ba
Hawu mangine level enkulu ngivele ngibe novalo. We kuno level 30. No level 14. Okay, senkingeni. Uno level 30 lo muntu. Uno level 30 bafethu we need to do something. Can we all play ngama hand hearts ke nama gun machines guys? Let's get to 1.5 at least or 2. Cause njengamanje uzokwenza something. I'm telling you. Bafethu come on, let's go Zung Nation. Everybody double tap the screen. Let's move. Uzofaka iglove lo muntu khona manje. Bese kuyonakala. Onehema nange ekala. We ukala ukungidubula Nkosi yami. Ha, wamastrix amangaka. Sawusebenzela ngaka uthuli. Uzo sniper wafethu lo muntu nange donsa ama arrow. Aw baphem. Bafethu. Bafethu. Bafethu vela 1000. Out Thank you so much. Thank you so much for the match. Wanna play again? Okay. Nimkhatheke madoda. Ufuna ukudlala futhi asimpushe. Yasenze njani madoda? Nasi strategy. Njengamanje everybody play ama roses. You understand? Up until a few times 2. Nga times 2 sifama gifts amakhulu. Please, as many as possible. Noma sifama donuts, as many donuts as possible. Ya sekuwa ama donuts ke shintsha ke manje. Sekuwa ama donuts ke manje guys. Lo muntu uzosidla lona. Hayibo. Nangumzila. Umzila mfethu umzila. Amamani guns bafethu. Amamani guns njengomzila. Lo muntu no level 30 ngale. So sisenkingeni. Donuts and manika. Thibo donuts and manika. Alright. Siniphisa level ke manje. Hamba ngama donuts namakepisi. Ngama donuts namakepisi. Up until kuze kufike lo time something ozayo. Siyashintsha ke lapho. Mani guns. Galaxies, whales. Yebamba kanjani? Aus. Kuno times 2 ozayo bafethu. I need everybody ascend the rose. Let's all play roses njengamanje. Can we all play roses guys? Can we all play roses? Sebenza nini? How kade ngisebenza ndoda mina obade ngi-off. Mangi-off nje ufuna wazi ngiyasebenza. Guys, come on. Everybody play roses. Ama roses. Hayi madoda masidlala sonke fanele abasokoli ngerose. Kunthemba thuzayo. Ngoba edansa nje ufuna ukugila umkhuba. Eyakho wesiya. Ufuna ukugila umkhuba madoda. Ngoba edansa nje ufuna ukugila umkhuba. Bekumnandi kuba nawe date. Bekumnandi kuba nani. Kodwa ngiyasafarisha manje ngistrainekile. Umoya uyashesha ungiphelele. Performance izolo. Times 2 madoda. 50 seconds. Let's fly. Ama gun machines. Ama hand hearts. Ama gun machines. Ama galaxies. Asambeni. Aus. Asambeni madoda. Awasambeni Nkosi yami. Awasambeni. Mina ngisambeni. Ngithi mina sambeni. Ngithi mina sambeni. Ela sambeni. Awu. Ela sambeni. Madoda, come on. Ela sambeni. Awu. Ela sambeni. Ayibo. Ela sambeni. Hayi madoda. Igun machine eyodwa phela madoda. Sivela nje. Siyekuphezulu kakhulu. Ngiyasaba uma kwenzeka kanje because ngavela snipe. Ningamuvumeri. Nibathande kodwa ningathembi ngisho yedwa. Umkhuleko. Watch out guys, uno level 30 kwibuilding yakhe no level 16. Kusangenzeka noma yini. Lo 7 streaks lo angafuna ukuthatha ngo last 30 seconds njengoba azamile ukwenza.
Ngiyacela. Hey. Aha. Oh, Zuneshini, let's do the most. Wethando iqaleni ngisefaka iglove uphelelepi. Uphelelepi neglove. Unongoloza, uphelelepi neglove. Yasho. Go stream the song, guys. The song is out. Mama by Anele Lushaba featuring Triple S. On the Lifagile engine. Oh, Lifagile again go yini na. Oh yini bantabami, can somebody snipe, please? Oh yini singadliwa. Oh chini bawo. 10 sizochiwa ngoku. 7 street. Bafethu ufake glove, somebody snipe, she just put a glove on a hammer kamshaye. Ngayo. Glove guys ayifakile. Let's snipe quick. Snipe bafethu. Ufake glove lo muntu ufuna ukushaya noma 2000 niyambona. Come on bafethu. Snipe. I will ponya you, my sister. I'm leaving now. Thank you so much for the game, mama. Thank you. Yeah? Add back. Okay. Add me. All right. I will grab you next time. Bye-bye. Take care. All right, chap. Izakuponya wemlungu juluke. Uzobaleka. Akekho umuntu ofollow abelungu njengami. Hi. Ciao. Raga, tap, raga. Facciamo like, facciamo... Asambeni. Nisenegal lapho. Yini nisenegal? Yini ehlekisa lapho? Akasena desk sala phansi lo. Inyanyisi. Times 2 guys. Times 2. Out times 2. Aibo. Out times 2. Come on. Times 2. Ama donuts guys, come on. Asambenje ama donuts. Cha, bokhona into bengisamphoxa lana, babhizi bayasineka. Asambeni. Ngonzimande. Wayinga undimande lo ngimazi. Uhleka. Asambeni madoda. Bathandana laba abadlula lapha emgwaqeni wami. Niyathandana. Soke sibone. Sobonke liyophelelaphi. Hawu kuna times 3 bafethu ozayo. Ngiyacela nganza kwethu. Zungu nation amahle. Ngiyacela. La siwenze busy lo times 3. Ama streaks ethu asekhulile bafethu. La singawaluzi. Yabo nje obehleli lapha. At least bafethu ngeke. Asikwazi ukuphucwa ilento bazala aba streaks sethu. Njengamanje ngicela ama roses. Sireturn in i-target. Kushoda ama rose amangaki? Akusashoti lutho. Sesirechile i-target. Kulo times 3 ngicela senzeni bafethu kakhulu. Oyedwa nje kulabo abantu andize kakhulu bafethu, please protect lama streaks. Kuthi sifike ebusuku sinama streaks strong. Sithusa sifika. No times 15 wama wins. So protect. Abaqala sadliwa sesi times 21. This time around ufuna siwine size sibe ngaphezulu kwa times 21. Out kuno times 3 my kids. Kuno times 3. Mama ni guns, ama whales, ama galaxy. Thule is back. Out ufana nomqolo is back.
uThulu ufana nomqolo is back. She is back. Khona no shows. Awu, khona no mini. Awu. Nakya. Asambeni Jonathan Caps. Galaxies. Asambeni emihle. Ngiyakubona usukhona nkabi yami. Asibangeneni. Galaxies. Money guns. Asambeni baphem. Asingaluzi lama streaks amangaka uthi umuntu ono0 awungeke. Awungeke ngibhodlela awungeke. Nonzuzo, let's go. Let's move guys. Come on. Jonathan Caps. Abafethu azazidlali. Yazazidlalana kudlala ushows yedwa. Yazi ushows udlala yedwa. Madoda, kusele 20 seconds kuphela times 3. Do something please. Noma ngekepisi ke hlangana Zungu Nation bakithi. Awu. Hlangana Zungu Nation. Singami lapha esoba sengozini yokudliwa khona. Madoda. Sengilindele noma yini ke manje. This one shower lufalo. Ngene ngitatazela. Kodwa cha ngiyatatazela. Ndiyoyika shutha ngimlanda ayimlande mfana ngeke. Ngisaba abantu abathula kanje eno level 30. Bavele basnipe ngesecond njalo lokugcina. Level 21. Level 9, level 30, level 5. Ayingeke sengozini. Mlande mfana. Awusengozini yokuhlabelela. Hlabelela nawe. Sisenkonzweni yokuhlabelela. Hlabelela nawe. Hlabelela. Galaxy yami futhi uyabonaka uyabonaka. Inyuswa yini manje le Galaxy? Oh yeah, the more you go higher, the more you're gonna get gifts more, but the more you're gonna be charged makumele uwathenge. Kodwa kuba lula ukuthi uthole iglove. No, thank you. I'm leaving now. Why lokhu ngisendela igift? Awungeke. Why lokhu inyuka le Galaxy kanti? I just got in. I'm not playing. I'm here to say hi. Hi, Sibo. Are you good? Good, Wena. All right, it's fine. Enjoy the day. Shab. Ay mahlodu yangesaba hezwa. Nang Gloria Moon. Ngeze ngizothenga imoto. Shembe. Yeah, that's the unlucky part. But it's lucky because njalo mu giftile wena uzothola ama gift. Nangu Jane. Aw Jane. Ehe. I learned the lupelo suku lakusasa. I am tired. Hello. Hi. Hi. You good? Madoda lomlungu wasidla. Manemkhumbula kahle. I think washaya ngo12 noma ngo15. Nesamkhumbula madoda. Uye lomlungu wasidla lona. Namhlaka lokhu akakhokhela izono zakhe. Oh, wake wangidla ngenye mini. Angixoli mina ka baba, angixoli mina. Wake wangidla ngenye mini.
Angixoli mina. Angixoli mina wake wangihlukumeza. Kungiphinde wena. Oye, hawu kuno times 3 ozayo madoda. Bafethu. Lihle, hlanganisa imani igani lapho ndoda ngeke. Hlanganisa imani igani lapho madoda. Elung. Follow shows and I'm really sorry shows ukuthi bengakufollow. Angazi why ngayenza into le. Come on, let's do what? Let's fly. 2 roses. Mina ngixoli mina. Angixoli mina wangishaya lo. Tikwangishaya ngo-15,000 coins. Angixoli mina Nkosi yami. Wake wangidla ngenye imini. Double tap the screen guys, double tap the screen, double tap the screen. Owake wangidla ngenye imini angixoli mina. Mase ngiphethe zama ngesabulutho. Angesabulutho. Uma ngeke khona uThuli, khona uShozi, khona uMashenge, khona uMthobisi. Angesabi lutho. Uma nje kukhona ezami angesabi lutho. Anginalo uvalo mina, anginalo uvalo. Ngifunezwe ngento isiqe la emva kwekhanda. Ngoba ucansi ngihamba kancane mangilapha. Wayenza isihluku wena mfazi kimi. Kwathi qala nje times 3. Wathi 6. Wathi 9. Wathi 12, wathi 15. Nakya azimkhalele madoda. Wamshonisa apha uNgudlane. Bayaduka benomthobisi. Phela uMgudlane samthola kanye nomthobisi. Bayaduka. Mayefikile uNgudlane ufika mhlambe adedele lion noma dedeleni anya angazobe satholakala. Times 3 bafethu. Ngicela isihluku. Cela nje noma iGalaxy eyodwa. Noma ama-gun machine amabili. Do something. Do something, Zungu Nation. Come on, Zungu Nation. Come on, Zungu Nation. Bafethu nakho-ke Thuli. Thuli nguthanda ngoba unesihluku. Awuxoleli nakho-ke. Asambeni madoda. Omunye futhi athi nje Galaxy yokugcina. Nakho kuphela. Nakho kuphela times 3. Nakho kuphela times 3 madoda. Angayekwa. Shot ngeke ulungelwe ilutho. Ushaya mina. Ngeke ulungelwe ilutho. Nange ngilandela. Usevele wakhombisa ukuthi uyangilandela lapha nange chofoza. Akuyena yini. Ushenge lo yavela. Uye impela. Uye nje ngqo ngimasifuna emva kwami. Awusebehambe bebuya siyabonga. Puno nayithandela nje ukukhuluma. Nemgadeke ngoba inamba yethu uyayibona. Athi ngibo. Hambani aweyedwa opopot bangaka abantu abambukayo. Ngifuna ukubona MVP yakhe ukuthi ithini. Mangema ombukayo ufunani ngapha ngoba phela ufollowa thina wena. Uphoswa yini? Mangema umangema ujwayela thina kabi unixoxele. Ufollowa mina. Uyahamba uyogifta ngale. Uyenzelani lento ayenzayo? Ngathi ulanda ibackup ngimthembi. Nama ngimthembi. What level ba? Nanibabhekeni phela. My opponent is very strong. Nakho-ke. Hey! Do something on the glove, guys. Donuts on the glove. Donuts on the glove. Donuts on the glove. Donuts on the glove. Oh, donuts on the glove. Donuts on the. Oh, donuts on the glove. Donuts on the glove. Donuts on. Wage Superman. Ngeke ngiphinde. Kunenduku sizokushaya. Thuli, you got yourself a glove and a lightning. Thank you so much, guys. Thank you so much, my MVP. Thank you so much to everyone who was playing. Thank you so much for the match. I'm leaving now, Jane. I followed you. We're going to play some other time. Aguna, thank you so much. Aguna, thank you so much. Hayi yabona ukuthi mayisethe ubafikele. Usuke sefikile zwaneni ngami nina. Mayethi nje
Long figile kuyi. Siwesefikile. Hello. Hi, how are you? I'm okay. How are you? I'm good. Are you playing? Yeah. Why are you being skeptical? Because I know you are going to smoke me. So What you mean? I don't have smoke. I know you do. Because I just like come up now. So okay, it's fine. All right. I'm gonna mute on my side, ne? It's fine. Ufuna ukuyiwisa. Wisilima. Bafethu sambeni. Now time 3 uqala. Asibalekeni phela isuka nje. Sive sithi gqu phezulu sithathe le shastrick esisodwa sakhe. Asinje gqu Hayi ngikhuluma nabantu la. Anigqume kanye nje. Ungahambi Thulu, ungahambi. Yazi ukuthi ungaphinde ufaka ezinye izinto la uzo elevate uthi level 20 man. Okay, chile. Okay, chile bani? Usunentombi? Uyangishiya. Okay, chill. Bafethu, there's a times 3 coming. Ayithule ngeke wakho. Kunabantu engasabazi la ekhaya uthi baphi. Athi ngibiza inhlonipho. Waza inhlonipho. Sidinga 9527 siyabuyela ku level A1, which means ama roses out 10 guys, come on. Which means uma kungena lama galaxy lawa ku times 3 manje. Kuzoshota awu 5000. Siphinde ngenye galaxy times 3. Shothi kahle sishota ngama galaxy amabili la. Uyabona ni? Sibuyele A1, shota ngama galaxy awu2. Qinisile. Guys, there is a times 3 coming up. Asibuyeleni A1. Zithini inkabi zami? Nithini madoda? Asibuyele A1. Shozi. Mthobisi. Ngama galaxy ambalwa nje inkabi zami. Asibuyeleni A1. Asibuyeleni A1 madoda. Ngiyanithemba mina. Plus makubambisene ulihle, umthobisi, ushozi, uMangcobo, uThuli. Sobuyela ku A1. Asibuyeleni ku A1 madoda. Madoda, asibuyeleni nakya times 3 bafethu asambeni. Asibuyele ku A1 where we belong. Asibuyeleni ku A1 where we belong. We belong there. We belong at A1. Asambeni madoda. We belong there. Somebody do some magic, my kids. Do some magic. Do kids, let's go. Come on, guys. Come on, guys. Last 30 seconds. Times 3 Roma Tota. Do something. Sbuyelek A1. Do something. Sbuyelek A1. Do something. Sbuyelek A1. Do something. Do something. Oh, do something. Oh, do something. It's do. I don't say it is smokeless now. Sissy, Sissy beats you. Double the screen, my kids. Let's go. I said, they don't see me starting finish on this app. You just need to take like some holiday. Maybe you just go back to C and come back. Maybe you should go back to like C5. So just take like vacation, like. Buffett. It's like no level 25. So watch yeah, out. go on break. Maybe like
Uno level 25. Watch out. Maybe like 2 weeks. Watch out. So by that time you go back to C, then you will come back. Don't stay Right. too long, so you will not go today. Just go to C, like C5. then you Watch come out, back guys. from there. Because even me yesterday, I talk about you. Me, Kemi, and celebrity. I was like, that Mr. D, eh? Mr. D too smokeless for this app. I am Okay, smokeless. statistic. Shozi, you got yourself a mist. Thank you so much, guys, for double tapping the screen, sending gifts, and everyone on my MVP. Thank you so much, Ola, for the match. Thank you for disgracing me. Bye. Add me on your side. Yeah, done. Thank you. Bye. See you. Nangumzila sasubangena. Makhona umzila thina siyabangena. Sibangeneni. Uma kwenzeka ungasalizwa iphimbo lami Nkosi yami, ngicela ulalele ukunanela kwenhliziyo. Ngoba namangelo yababa. Ayikho lonto leyo. Lababa behambula nje. Uhambula kakhulu yababa for inhlambu. Ngithola baba TikTok. Weza nje kimi. Ngisporta kodwa. Sponsor sifuna ukuklipa blogs. 10. So Nkosi yami, auntie. Right. Thank you, Mr. Zangu, for charging your iPhone 13 that you bought cash. You're right. Okay. All right. Guys, let's find someone else to dlala naye a last match. Last match of the day, and then sidlala ebusuku ngo-past 9. Kahlale nje manje besiketcha phela ukuthi izolo nakuthanga sidlalanga. Uphuphe goli. Awuthina sibe singaleleke thina. La ngiqala khona ukudlala kuze kuyoshawa 12. Ngathi ngiyahlukunyezwa. Hayi uwena ohlukumezayo. Ngathi nje ngiyahlukunyezwa mase kumele ngivuke. Asithole nesombonye. Amasakhona. Hello. Akavumi ngani ngimbingelela Nkosi yami. Angiphi number yakho ngifuna imoto. It's on my bio. 0647092520. On my bio. Kodwa uthe ungakanani ngiyakhumbula ushuthele imoto. Mungena uthi petrol bungakanani? Uthi ufuna malini petrol? Yeah, payment. Ngesikhathi ukuthi kumele umphatha isayinele eqala na.
Msetrana. Ubusuyibukile? Double tap the screen, guys. Let's move. Come down, see please. Alanga sidle. But hello. Client. I just want a client. Bile Kloof. Muscoles le Kloof. Nam Velas. I'm 200 from Cedric. At the motion with the custom. Albert now, how long I don't go from I'm see chair there, saying the man by land. Asamben matut. I need Ama roses out 20 amadoda abe u20 ama roses ngokushesha ngani zami. Madoda, come on, ama roses out 20, please. Everybody play roses. Bafethu target halfway ngasasho la ngisebenza khona. Shota 5. Hayi bo madoda, ama roses out 5, come on. Hayi madoda. Nazo nangiphoxa ekugcineni kade nidlala kasha nje usuku lonke. Nangiphoxa ekugcineni. Ngematch yokugcina. Mele ngenzeni ke la? Ngiyeza usethu. Setra. Ngibongele mfethu. Yimi bakithi. Ungathi ngibuza manje kade ngifuna usizo lakho ngalesa sikhathi. Angazi akusiwe nazi ufede skin language. Aphatha ungi-update ke nje mfethu ngicele wena kuqala wonke umuntu. Ngithe mina ngifike ngibheka la akusekho wena. Akazi ngingabe bikho. Musuqamba manga. Ngize ngacela abanye abantu wena ngoba ungenzela ubuqhophololo. Yini ebinzima ukuthi simple Zungu? Ukucela omunye umuntu ngibhizi. Ngilinde wena mina. Thini wena? Thi. Hayi ke isinjalo ke mina nawe ngikutshele ngasekuseni. Sekuyiso ngeso nje. Angisezwa lutho. Thina wena. Uright ngisho njalo. Hayi exactly wabuya kupetrol wathi uhambisa imoto ezansi wahambela indlela zakhe emva kwalapha. Ngilini first umswenzi yobobe ngihleli la phela. Efethu utshela umbolo umla ukuthi uhambisa imoto ezansi. Umla omkhona. Iyobole ekhulumayo. Yabo yazi la Star. Kodwa bakithi lo small omncane ngesikhulu siyakhuluma sisingama adults. Usmall uyapi? Yebo. Necala. Ela manje cha. Uthi bolo lo. Hayi uthembolo. Uthe wena. Thezungu. Yeah, uthe Zungu. What? Ngenzeni manje? Cha kosami yaza nginalo ngempela icala ke namhlanje. Ungaphi anti? Ngibana. Ungakuphi anti? Ungala ngena ngala. Sipatrum. Anti. Ngecala mina. Hayibo, cala lingaka. Uzwile icala lenzani? Manje Elbow. ngenzeni? Ngiyadlala mkhulu nasi spoon. Oh, hayi noma sasibeka nje khona la. Noma alisesele. Ispulo ilokhuza ispoon. Ngisibeke. Ulikhethela kwakho. Ya, ngalithatha kunankinga. Ispoon lethi ngisibeka. Ayathi sivela ngesawadla amakhekhe bese siyabonga.
icala lami ukuthi andifuna unginespoon sami. Icala lami leli bomvu eliphiphi gas. Manje ngicela ede mina kulandelayo uzishelo. Woza ke. Woza. Request ngubhonya quick fast in a hurry. Request. Hambo request ngubhonya angixoleli. Angixoleli. Hawa ngixoleli. Awangixoleli. Yazi anti selicala liyingozi. Thani ngixoxele anti lithe uyolahla dustbin. Athi mina le nyama engisayidla wathi ayasilahle wayithatha. Mayithatha bekunespoon sami phakathi kuyilokhunjana i-take away. Usibone kanjani into eyilahlile? Umuntu ucegeza ispoon mina. Anti yayela sakuteka we. Uyigrambate yena. Waza phela umuntu othe uyangirequesta. Hayi ngithatha imatch ke mina. Ngoba niyakanga. All right. Sizodliwa lapha. Yabo lo muntu unama snipers akhe awaname kodongweni. Sizodliwa. Sizodliwa nje. Ukhona umuntu ojabulela ukushaya ifemeli. Oh, anu ufuna induku. Ufuna induku sizokunika. Ukhona umuntu ojabulela ukushaya ifemeli. Uyigwala. Hey, ningaya kumuntu nibone umuntu level bani 1. Unama snipers awanamathelo odongweni. Uzothatha ama tricks amangaka? Hawu ngeke. Sanibona abantu besimame niyaphila. Sabona njani? Sikhona. Wozani ngimgxobe ngihambe ngani zami, wozani ngimgxobe ngihambe. Hawu. Ufuka zisuka. Ngixobeleni yena abantu abami ngixobeleni yena. Uthi nangumasondi uzobuya ukhala. Sengiyakhala buka ngisho nje. Ngixobeleni yena please times 2 donuts and caps. Makagxotshwe kids makagxotshwe. Vele bengishilo ukuthi ngifuna uyishayele mina free of charge. Guys, asukene screen. It's not like bekuyinto nje phuma standard. It's like a TV ne remote into ezokwenzeka vele. Manje uyazi ukuthi ngilode kanjani la kumina? Uyakwazi lokho? Ulodeni? Uyazi ngilode kanjani? Nokudla ngena ama sniper wena ngidlala ngama double tappers kuphela. Ngithi mina uyazi ukuthi ngilode kanjani ngale? Uyazi ukuthi banginika into engakanani? Musuku ngisekela. Umshengu wakho phela into ayenzile. Ubani? Umshengu. Ngempela? Ini, wemanzini, ungigifteni. No. Siyabonga. I'm loaded. Ngibekele wena ungawazi. Hawu manje yini uhlanganise ngayifaca ngimayelana nani ngempela? Hayi mina ngimthola sanilana obabili ngitshela. Hona. Nawu kodwa phela nginaso. Nginaso ngisibona mangihleka. Yeah. Mawuhleka kuphela. Kabe noma ngikhuluma siyavela kancane nasi. Ma ekuyini ngempela anisigifteni. 2 roses guys, 2 roses singayenzi ke lonto leyo ungicisha rose. Ma anisenzeni njalo please. Ama rose amabili please, ngingangenzi kanjalo. Oh 6 in fact. Abantu aba 6 ngicela basenda ama rose real quick guys. Choda 4, choda 3. Quick. Send the rose ungakayiseni. Naze nabukisa ngami guys asetheni screen. Sephani screen lapha. Ngiyangibhora njalo noma ngifuna usenda ama rose. Ngibhora la. Sephani screen guys, let's go. Sephani screen. Noma athiwa bayasikhotha leso screen. Ngizolibhonya nje. Induku nje is a standard la kimi. But we are sold out. Ngicela senzeni lento ekuthiwa isihluku njengamanje. Yeah.
Asenzeni lempahla ethiwa isihluku. Ngiyakhumbula manje into esihlale siyenze kusisihluku. Asenzeni yona ke abantu abami. Let's go kids, let's go. Di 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 di. Di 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 di. Ani ngifacele nabo nosifaca abakithi, ngifacele nibone. Nyama nawe. Mina. Ya ngaphambi petrol ayikho into engiyaziyo ngawo. Hi guys, Sepani screening gift. Akati ke? Anina ma gifts namhlanje. Awubenzele lento ekuthiwa isihluku. Amen. What's up? Swana kukanyi nizawuthola isihluku batabami. Buka. Mashenge ni useless. Mashenge ni useless ni ifemelembi. Yenzani isihluku bosisi nikahle. Nanguthuleni nikahle nibosisi. Uthi uzwe ngani Wena mashenge wezungu wathi akukho right ukushaya ifamily. I-right lento yenzayo. Uyizele wena ungalwa nefamily uthembeni. I-right lento yenzayo. Wena ungathi sihamba nawe sishaya abantu uphenduka ube ngale ngaphesheya ugadle kithi. Sizokushaya. Asikulimazi siyakukhulisa ngenduku. Awuthi ngimlandi. Balande Thuli. Balande. Inkinga wemanzini umshengo maye ngafika la engavedane eshayele wena. Angeke azadlale against mina umshengo. Yabona kuhle. Niyahleka. Balande Thuli. Nakuya. Ukhalela. Choma ukhalela. Manzini uyifemelembi. Wena ngazolwa nami wena. Ubani wena? Uyifemelembi eshaya ifemeli yakho. Sizile match. Thuli, you got yourself a mist, a hammer. Nami, you got yourself 2 flipping gloves. Mamvela seka baby, you got yourself a glove and a mist. Out of all this match, sithola ama gifts awu 6. Uthuli hammer. Nami uthola ama gloves awu 2. Ngicela uwasave for ebusuku. Mamvela seka baby, thole iglove ne mist, save for ebusuku. Ladies, let me good and buy. Buka ke manzini sibonge phela nathi. Hawu. Umbongani uzolwa against. Ngiba against munga nje uyabonga ukuthi ikusizile le match. Suka ngibonga MVP yami mina nama double tappers zami. Ngibonga noThuli Mthulost ongilandele nina ngisibhaqe. Ngabe mina manje ongibongayo lapho. Ngabe ngiyakubonga inkinga ngikwazi ukuthi inkinga yakho. Ufuna uzoyitesta amandla ekhaya. Yeba kithi. Hali amisha lisukela uSansei. Bazola beni. Ningazolwa ngaphethe nduku ngithembeni ngizonishaya. Bye bye 8% yacisha phone yami. All right, bye bye. Bafethu ebusuku nje past 9 iyasho lo mpahla. Past 9 guys, past 9 ebusuku siyabangena futhi. Thank you.